Ulwe amaphoyisa isimo sabaholi bamaqembu asebenzela umphakathi okuyiMarch and March neDudula ukuphakela umthakathi osebenzisana neMarch and March noNhlanhla Lux osebenzisana neDudula. Kanti umphakathi ube usungenelela wabe usuchaza ukuthi yini eyenzekile phakathi kwalabaholi bobabili njengoba kusuke uthuthuva. uPresident Cyril Ramaphosa uthi inhlelo nemigudu isahamba kahle ekutheni kubanjwe abaholi beMarch and March ngenxa yokususa uthuthuva kwibhelu zeMarch and March. Kanti uphakela umthakathi ube esechaza kabanzi ukuthi uyaunderstand indaba yokuthi uJulius Malema alwele abukufika lapha ngoba nemvelaphi kaMalema ubuya lapha eZimbabwe. Ungizwe umlando umfoka Mchunu kade eyolwela umphakathi noma abantu abasebenzela inkampani iHewlett le esho ukuthi izovalwa ngenxa yokuthi ishoda ngezimali noma isiphelelwe izimali zokuthi kwaze ukuthi iqhubeke isikhokhele abasebenzi bayo. Uphakela ungizwe umlando umfoka Mchunu ehambisana nenkosi uMaliso Zondi bebekade beyokhuza lesi sihlava esenzeka khona lapha kule nkampani iHewlett beyokhuluma nabaphathi bayo ukuthi cha mayingenzeki lento ngoba ziningi izingane ezizolamba, baningi abasebenzi abazophelelwa umsebenzi lapha kule khampani abasebenza khona. Kodwa ke mbukeli asingene kweza namhlanje kwizona esiphethe. Sibambe kafushane mbukele, sibambe kafushane, isazoqhubeka ngenxa yobude bayo kuzomela siyinqamulela kafushane kuze sizokwazi ukuthi si-understandane ukuthi kwenzakalani. Lapha ke mbukeli ingxabano lena esibike ngayo kuyihloko zethu la sichaze khona ukuthi kukhuze amaphoyisa noma isimo sibalwa amaphoyisa ngenkathi tholana phansi phezulu abaholi beyinhlangano ezisebenzela umphakathi okuyiMarch and March ne inhlangano iDudula oyinhlangano ekhona laphana eGoli eSoweto. Into eyenzekalayo ke laphana umphakathi waseSoweto eBramfisher ubukade unesimo esidinga ukuthi athendwe iMarch and March njengoba iMarch and March iqondene ngqo nokulisana nokuxoshwa noma elisana nokuhlala kwabantu bangokufika kulelize ngongekho emthethweni naba operator ama businesses abo ngendlela engekho emthethweni. Umphakathi waseBramfisher ubona omunye okufika laphana obudinga ukuthi athendwe obesehlule umphakathi wahlula amadoda endawo wahlula ngisho lo owayeqashise lo muntu okufika ngabe isitolo ngabe indawo okuhlala. Kodwa ke kuze kwadinga ukuthi ngingenelele uphakela umthakathi osebenzisana neMarch and March uphakela umthakathi ehambisana laphana nezinsizwa ke akade zimsingethe ukuthi ziyokwenza lo msebenzi nangempela bafika laphana endaweni akade bebizwe kuyona. Kanti nenhlangano esebenzela umphakathi esake sayibona nayo ithi izama ukuxosha abantu bokufika okuyi Dudula eke yaholwa abaholi abaningi abahlukahlukene noNhlanhla Lux ubekade ehumholi wayo kodwa waphinde wehla ekubeni umholi wayo iDudula. Obese kwenzeka ke laphana uNhlanhla Lux weDudula ubese suka ugovane wasuka isikhwele esingenasidingo ijealousy ngolimi lasemzini lokuthi abantu baze bafune usizo kwiMarch and March noma kuphakela umthakathi ekubeni yena ekhona futhi ekhona on the spot on the scene lapho khona kumele exoshwe lo muntu wokufika ngoba kutheme ngabe efika uphakela umthakathi wafica wayithela yona insizwa le uNhlanhla Lux owayehola iDudula njengamanje osengasekho kuyona iDudula kodwa osenaso istatus sokuthi waye sebenza noma wayehola iDudula elusa noxoshwa okwabokufika. uNhlanhla Lux ubese sokomona ke mengabe bebona abantu bejabulela uphakela umthakathi owenza umsebenzi ngendlela
jabulisa umphakathi njengoba sibona ukuthi baningi abantu abahambayo kusuka lapha nje before i-30 zika June kuya kwi-30 ka June bayahamba abantu kuze kube namanje basaye khona abantu abahambayo mbukeli kodwa ake sithi obe khona ke endaweni esigameko umphakathi ilunga lomphakathi liphendulileke lona ukuthi ngabe yini enzike lile lapha ngabe ubani osukele omunye ngabe inkinga ize nobani mbukeli safika la ngabo 6:30 ngoba besize la sithi sizokhipha impahla zamabhuku ngale ngiletheni untanta ithama kafika ne ufikile hamba ne-bodyguard yakhe mafika ne-bodyguard yakhe wena bonganankinga inkinga isuke makufika ophakathi uthi ophakathi makafika la uthi i-community benayo untanta makasuka lapha untanta ne i-community ithi uphakela makafika ngasuka untanta lax yaconcentrate ophakathi manje le nkinga le iyo ikhose infraction between yena nophakathi understand uthi why umphakathi bosuka lapha ya uya kumphakathi wabantu manje sodwa bebakhuluma nomphakathi ne infraction iqale lapho nokuthi athi kwi-community sese undermine lana ke sizothanda ukuthi sicacise ukuthi abantu abafana noNhlanhla Lux emphakathini yethu abantu labana abake bawathola amandla ngaphansi kwenhlangano abade bekuzona njengayo iDudula uNhlanhla Lux bekade iDudula ke sonke siyakwazi lokho njengoba namhlanje iDudula isiphethwe angazi ukuthi ubani baningi kakhulu abaholi asebesuka kweDudula ngoba ngisho oZandile Dubula basuka kuyo Dabula basuka kuyona emva kwakhe uNhlanhla Lux kodwa uNhlanhla Lux usasigodlile lesi status ukuthi yena besenza kweDudula that is why esafuna ukuthi abe relevant ngezinto ezingasamdingi yena umphakathi usozama amanye ama-options afana njenge March and March ukuthi i-March and March izongenelela kwezinkinga umphakathi obhekene nazo. So thina esingakusho nendlela esibona ngayo sizakhamuza se-South Africa
asikwazi ukuthi sikhohlise, we can't fool ourselves ngabantu abafana noNhlanhla Lux, abantu abasazama ukuthi bangene endluzweni zabantu politically ngoba lento ayenza uyenzela ukubenefita politically njengoba sazi ukuthi useyimember ye-political party ethize. Laphana ubekade engabiziwe, wabizwa, wanikezwa ichance, wahluleka, wahamba. So methola ukuthi kuzobe kukhona uphalo umthakathi, naye uyasondela ukuthi azoba khona nje as if kune role, there's a part he is there to play laphana kule situation ekade ikhona lapha eAbraham Fisher. Lesonzo sakhe uNhlanhla Lux siyabona ukuthi umuntu owayekade semandleni kodwa futhi manje ongasekho emandleni, ongasekho nasemehlweni abantu, osazama ukuthi abuyele emehlweni abantu ukuze abantu bezophinde bakholele kuyena, okuyinto engasenzeki leyo. So asingayikhohliseni ngabantu abafana noNhlanhla Lux. Bakhona ophakela umthakathi bayawenza umsebenzi, bakhona oJustice Mangobese Zuma bayawenza umsebenzi kahle kahle. Inhlangano sezikhona manje isebenzayo ukudila nenkinga umphakathi obhekene nazo, iMarch and March nabaholi bayo nabantu abasebenzisana nabaholi beMarch and March, kube insizwa nobunsizwa esebenzwa noma ehola ukuphakela umthakathi. Uphakela umthakathi ke kodwa le operation yokuxosha bokufika siyazi ukuthi we absorbe weyincele laphana kwiMarch and March, njengoba sazi ukuthi since uphakela umthakathi ufike emphakathini noma ungene enhlizweni zabantu ngeMarch and March. So njengamanje sine March and March, abanye balele phansi abathule njengoba nje isikhathi sabo sifikile sadlula. Njengamanje siqhubeka nekwizona izinto ezisibona zisebenzela nabantu esibabona basebenzela emphakathini. The issue of the instigators of this violent actions that have been taken against people from other countries is a matter that is being processed. The police have informed us, and all security apparatus have informed us that they are following all that up. They are getting all the reports and evidence. A number of other people have been arrested. And of course, those others who were seen to be leading these processes are also people who are of interest, of direct interest to the police. And that is a process that is going to be followed up. Nangu uPresident Cyril Ramaphosa esho ukuthi inhlelo zihamba kahle, uphenyo luyaqhubeka lokuthi kuboshwe labo abaholi noma bangabaholi bema campaign eMarch and March oxoshwa obukufika laphana. Sikhuluma ngoNgiza uMlando womculo uJustice Mangobese Zuma, naye inkunzi leya uphakela umthakathi ufuka ndabanda phansi kwaNongoma ihlala Nkosi. Sizokhumbula ke ukuthi uJulius Malema uyena umuntu obhebhethekisa lento ukuthi akuboshwe uphakela umthakathi uJustice Mangobese Zuma, uNgiza uMlando umfoka Mchunu. Njengamanje uPresident Cyril Ramaphosa uthola ipressure from uJulius Malema. 13 on migration. Thank you very much, Speaker and Mr. President. The level of violence perpetrated against African foreign nationals in this country over the past few months has a face. We know who the instigators and the perpetrators of this violent act are. In certain instances, we have seen perpetrators unleashing their violence against African immigrants in the presence of the police, and yet no one of these perpetrators and instigators is arrested. This gives an impression that this violence is in fact a state-sanctioned violence against African nationals.
This hardens the attitudes of our sisters nations in the continent, because to them and to many of us, these are not isolated actions of vigilante groups, but rather actions aided by the state. Why have the perpetrators of this violence not been arrested and prosecuted? What is even worse, the two of them came to meet with you. You should have locked them up that day when they came to meet you. Thank you. Ungathini ngesenzo esilandelayo noma ungathini mengasethiwa uthola ukuthi ngempela bayaboshwa abaholi beMarch and March noma bengasasebenzisa ndawonye kodwa nje laba kade vele bengabaholi kuma campaigns eMarch and March ungizwa umlando womchunu phakela umthakathi uJacinta Mangobese Zuma mengasethiwa bayaboshwa njengoba nje uphenyo loqhubeka kuhlanganiswa ubufakazi President Cyril Ramaphosa uyasho ukuthi abanye baboshiwe engicabanga ukuthi usho abantu ke ababenza izinto eziphambene nomthetho obekiwe ababenza izinto ezokuphula umthetho nje ngesikhathi sayo imarch during ama marches lawa asuke ekhona ngaleso sikhathi kuhlangene abantu benza abakwenza kuleyo ndawo bakuyona. So njengamanje kubuke kwakuqoqa ubufakazi ukuthi kubanjwe uphakela umthakathi ngizwe umlando womchunu uJacinta Mangobese Zuma. Uphakela umthakathi uphawula ngenkulumo ka Julius Malema lapho khona ekade ejutha uPresident Cyril Ramaphosa ukuthi uyekeleni ukubopha abaholi beMarch and March wakubiza lokho ngokuthi kwaba ukuhlukumeza abantu namalungelo abantu bokufika lapha eMzansi. Umalema ubufakazi bokuthi kuyingozi kangakanani ukufuya umuntu okufika kulelizwe. Umalema phela kuyena wakulelizwe. Inzalo yakhe imvelaphi yakhe akuyona yakulelizwe. Umalema uzwazi ukukhulela kulelizwe ekubeni abazali bakhe kungabona bakulelizwe. Lokhu nje akukhulumayo umalema kubufakazi bokuthi kuyingozi kangakanani ukufuya ingane yomuntu okufika kulelizwe. Ngoba lento ayikhulumayo uyikhulunyiswa ukuthi yena ucabangela imvelaphi yakhe akacabangeli lelizwe. Akekho umholi ofuna amavoti ase South Africa ongakhathazekile ngodaba labantu bokufika. Lezi ingane zabantu egcwele lapha ko Hillbrow, egcwele lapha ko Uville, egcwele khona la ko Bramfish, eyiphelayo ngama drugs. Uthini ngazi ko Alexander hambe Alex uyobuka ingane zabantu ukuthi zinjani, ingane zamadoda. Akana ndaba nalokho. Unendaba nomuntu waseZimbabwe, unendaba nomuntu waseNigeria, akana ndaba nomuntu waseSouth Africa. So mina kungethusi ngiyaqala ukuzwa kodwa kungethusi ke uma kuvela kuMalema ngoba uMalema ngiyazi ukuthi enye izinto eziyinkinga empilweni yakhe ukuthi ubaba akazabe naye. So into yokubaluleka kwezwe akakwazi. Uwazi ukubaluleka kwezwe ngokweyingxoxo zepolitiki nezinto ezikhulunywa ngokwepolitiki. Ukube abantu abasebenza ipolitiki izwe balithanda ngempela. Ngabe izwe kade lalungu. Ngabe kade umhlaba wabuyela kubantu. Lokhu ukuthi balithanda izwe nokuthi balwela izwe kusemlonyeni kubo. Akukho ezenzweni. Thina sikwazile ngeminyaka emibili sikwazile ukuthi sihambise abantu abaningi abedlula abantu abahanjiswa uHome Affairs nabantu ababoshwayo ngeminyaka emibili. So kwenzeka kanjani ukuthi thina singabantu phaka singenayo ngisho ibudget sikwazi ukwenza into enkulu kangaka. So mina ngiyamxolela loyo ngoba vele uye ejele ngoDisemba manje vele ufuna ukuhamba nami ufuna ukuhlala nami ejele kushuthi ke bomfuna ucele kupresident amzameke angibophele ukuthi ke ngiyohlala naye lapha sixoxe ukuthi awunkokheli sekunjalo uyabo. Akungethusi lokho ngoba vele umuntu ngisho ukuthi uyamlalela uyambotha umuntu osegive uphile uthi uyabenyanya belungu ukuthi ingane zakhe ifunda nabelungu uthi uyabanyanya belungu ufuna ukuthatha umhlaba kodwa yena uhlala endlini yomlungu uthi uyabenyanya belungu uthi akuvulwa amabhodo kodwa ubiye ngodonga wena ongakwazi ukubona ngaphakathi kulona akuyona ni contradiction le uthi abantu aba-own ama-industries kodwa abalandeli be-EFF abanalutho naba sinabo la eBramfisher njengamanje bayahlupheka abahlushwa ngamakutshukutshu basatshiswa ngamakutshukutshu yena uthi aba-own ama-industries uwa-ona kuphi la ama-industries yena ngoba uye yedwa owakwazi ukuyithathela iy'mali lapha ayeyithatha khona. So kakusethusi thina lokho sicela ukuthi siqhubeke nomsebenzi uma lufika lolo suku ama-South Africans ayodecide ukuthi enza njani. Mina nje mhla kuthi kuboshwa mina ilapho engiyobona khona ama-South Africans yina imele ngoba akukho lapho engingaphula khona umthetho. Phakela umthakathi uyachaza ukuthi Julius Malema njengoba simbona elwisana nokuxoshwa kwabokufika kunalokho uthi akube ne-unit lapha eMzansi. Into enza lokho ubuzwe i-background yakhe uJulius Malema i-generations kaMalema esemumva
uma ngabe ubheka umsuka wayo kukhomba ukuthi idabuka emazweni akhona lapha awomakhelwane. Ganza kwethu sikhathele ngempela ke manje ke ungizwe umntwana womchunu untombo semdebela ngasamqoma ngoba semthanda upresident of the Bhinqa Nation. Sesitholile ke ukuthi inkinga ezinkulu ezidaleka lapha ekuruleni zidalwa inkampani enkulu uDRD. Inkampani enkulu uDRD ke iyona inkampani lena eyamayina igolide ngokungemthetho. During apartheid times they were mining gold illegally and be transfer bebesemazweni angaphandle. Kwangena ke isikhathi ke sethu ke manje ke njengohulumeni wentando yeningi baqhubeka ibona abama kings of zamazamas njengoba bephethe amazamazama onke nje wonke ama illegal immigrants enwabona lapha eSouth Africa ikakhulukazi eGoli ke uDRD iwona oyinkosi yawo ongamanyala ke iwona ngisho uhulumeni ukaGqothe Mantashe usuhlulekile ukukhipha labo bantu lapha na ke ngenxa ukuthi baprotectwa bani na uDRD. And then baqhubeka namanje bamayina illegally. They've just announced that they've made 6 billion in 6 months. What does that tell you? It means DRD companies has captured the whole system of mining industry in South Africa. Precious metals. Njengamanje ke ngiyacela insizwa zonke ekuruleni namaphethelo emahostela koFosrolasi kuphinda kuphi ngolwesihlanu ngomhla ka28 lona lolu nje laphambi kwakusasa ulwesihlanu asihlangane khona siyokwenza isiqiniseko sokuthi umphakathi wonke waseBrakpan laphana uyagula bane TB ngabanakiwe umsebenzi ayitholakali kuvimbe amakwelekwela ngeke emthethweni siyolungisa lezo simo nganza kwethu asihlangane sonke laphana ema-ofisini akhona ngo9 ekseni uDRD ofisini siyothi fusek kampani yakwa DRD lena enza ama illegal mining agcwele laphana siyayilungisela manje izwe lethu siyamasha siyawina simasha ngenhloso yokuthi siyawina futhi and sizobawina ngempela DRD fusek. Loyo kongizwe umlando wokuMchunu kade eyokulwa impi esidonsa isikhathi eside la kuzanywa khona ukuthi kuvinjwe lesihlava kuvinjwe lo moya omkhulu ozophephula abantu abaningi laphana abasebenza ngaphansi kwenkampani egaya ushukela uHewlett. Kuye kwabikwa ke ngonyaka odlulisa le company inenkinga zezimali kumele ivale. Wafika ke omunye osomabhizinisi wathi yena uzoyibamba le company iqhubeke isebenze okuyinto ke kodwa yahize ngoba kwenzeka ngalokho amandla aphelile kwakhomba ukuthi icompany yaqhubeka neprocess yokuthi i-retrench mabe retrencha bese kuphela imisebenzi kubantu. Ungizwe umlando wokuMchunu oye wathintwa ke njengomuntu esike sambona ikhathe eziningi esiza emafemini aphatha abantu ngendlela engesiyo aqosha abantu ngendlela engasiyona kodwa ungizwe umlando wokuMchunu lapho beyozama uje ukuphephetha ukuthi wo maluju alwehle ulaka lezi ingxoxo ezikhona zothi ikudilizwa abantu asike zithi ukuhoxa kancane engahambi ke yedwa ungizwe umlando wokuMchunu lapho behamba no-real chancellor uMalo Sizondi khona laphana esuka ekhosini bakwaZulu beyokhuza sona isihlava lesi noma wona lo moya omkhulu ozayo ongase uphephule abantu abaningi abasebenza ngaphansi kwaleya company iHewlett mbukeli. Inkampani ebiqashe osomabhizinisi kanye nabantu abamnyama benikela ngamasimi abo betshala umoba ey'ndaweni zamakhosi enkosini iqadi enkosini uqwabe endaweni ezahlukahlukene yonke imoba ngisho kusuka le emakhosini komkholezi komtubatuba wehla njalo umoba kwesakamathaba kwesamazimeleni beza la kwaHewlett bebenefita abantu abamnyama bebenefita ngamasimi abo bebenefita futhi nangokusebenza kodwa namhlanje leyo nkampani akuyona enkulu kubantu abamnyama sekuthiwa iyavalwa leyo nkampani ingakho sithi uhulumeni akangenelele i-royal chancellor inkosi uMalo Sizondi nisilo semabandla wonke simthumile ukuba silungise lesimo uzamile ukusilungisa uRobert Gumede waqama manga ukuthi unayo imali yokulungisa lesa simo eshengena mali eqama manga njengamanje sithi uhulumeni akangenelele aseve i-state entity sabantu abamnyama ngenelela Ramaphosa ukwazi ukuthi kulungele isimo sekwaHewlett ngoba baningi abantu abalahlekelwa amathuba emisebenzi uma uyabona
babavunile abantu bahlahlile mobungaka uyabona isona leso khona ngisho abafolokazi ababephila ngawo umoba emasimini abo namhlanje abakwazi ukwenza lutho kunesiteleka singapheli kwahuletha namhlanje sothi uhulumeni ngenelela ziyakhala manje abasebenzi mina abasenhliziyweni yami bahlele emakhaya baduvile abasebenzi yabona and leyo nto leyo soyiqedaka namhlanje ziyakhala sasikhona la hamba lapho-ke eza namhlanje siyathemba ukuthi mbukeli simsaneke kahle sasizafika la sikhona njengamanje sibonga bona bonke labo nje abasubscribe-ayo balike bashare mekuthi uyashare but nje what is more special ukuthi nilike nisubscribe nithanda nisubscribe bese thina siqhubeka sindethela kona ningakhohlwa ukuthi ungasidonatela kancane laphana nje kwi Thanksgiving sobonga kakhulu lokho ongasipha kona.